Ayiphume. Nevaselina yakhe yokugcina. Ayiphume. Ayiphume. Ayisudla lo. Yanoma babathe bathi usushesha khathala. Mina ngiyatha. Yena, Dumisani. Dumisani. Kanti yini isandla sami? Kumele size sixabanise. Lo G-string. Ngoba lo akayigqoki. Ngoba lo akayigqoki. Wathi ngigqoka ngisho ngoba uzongibamba lula. Sandla sami. Sandla sami. Baby. Shake ngishake nezibunu zami. Ngoba lo akakhona. Wayukhwela ikuku lami. Ikuku lami lamahhala wena nje. Washaya ngisho mese. Yinja Dumisani. Ngazi mina naye. Uyekudini. Ngasibuye kudeni mina naye. So nenza no. Hi guys, it's your girl Zasti Z Ngwanyana Oketang Mojolo. We are back with another banger episode and we're going to meet one of our clients and hear from her ukuthi kwenzakalani because vele ngiyashayina isipala ngisho so niyangibhalela. So namhlanje sizomeeta naye, we're gonna hear more information from her and then we'll take it from there. Hi sisi. Hello sisi. Unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ngikhuluma nobani? Ukhuluma noNolitha wakaMashinini. Mashinini. Okay. UNolitha, yini inkinga? Inkinga yami ukuthi ngisuspect ukuthi umuntu wami sekayajola, cause since when mina ngisebenza, bangani abazali bami bakhe bashona, like ngadecide ukuthi ngibe nebhizinisi engimenzela yona. Esayidini. Yes, cause beyangasebenzi, ngihlangane naye angasebenzi, then mina ngathola umsebenzi, then I decided ukuthi ngimenzele ibhizinisi encane. Business enjani leyo, sithando sami? Car wash. I-car wash, so. Then so mina ngisebenzela kude kunaye from la sihlala khona mina naye. So after isikhathi after isikhathi nyana ngasuspect ukuthi hayi mani, Khona into there's ayenzayo. Something fishy fishy, because imali ecar wash ayisezi like before. Uhlezi aneyitori, ma ngimfonela uhlezi umuntu obusy, of which like ekuqaleni bekakwazi ukwenza isikhathi sokuthi no, like manje ngikhuluma Nomfazi nomuntu wami. Nabo like ecar wash, like ngikhe ngavela before, they know me, abangaziyo. So manje ngasuspect ukuthi ah man, no, Khona khona umuntu into okhona. engahambi Oh, kahle. imali ayifiki kahle Imali ayifiki kahle njengasekuqaleni. Ama-conversation noma sikhuluma like Ayabanda. Yeah, okay, sharp, like ayisekho into eserious esiyikhulumayo mina naye. So mina ufuna ukuthi ngikwenzele ini, sithando sami? Like sithando sami, bengifuna ukuthi like Ngitholele. Ungitholele like more information about uguy ngijola naye. Ukuthi vele uyajola uDumisani, na. Ukuthi like vele uyajola na, lento engisuspectayo, is it true? Alright, no problem, sithando sami. Ngizobuya kuwe mase ngiqeda ukuthula isibani. Ngiyabonga babe. Nimzwile kuNomalitha-ke. Hayi, ugirl uthola ama-inheritance, wabula car wash, wadira what what. Guys, ningawafunzi amadoda. This thing yokufunza indoda, awu yazini, ungazenzi uBob the Builder. Don't be Bob the Builder. So it's okay, first before I judge, but don't be Bob the Builder. But before I judge, nah, I'll go do my investigation and I come back to her. And I also want to do a shout out to one of our writers, to one of our watchers, actually, not our writers, to one of our writers who wrote, like, nje okhomentayo every day now and then. So, namhlanje it goes to Joseph Subotoma. Wakoval. He's all the way from Val, guys. So shout out to wena, my brother Jacob. And guys, don't go anywhere. Kaboa. With more information, keep it Bob the Builder. From me to you. Bye bye. Hey guys, welcome back. You're still tuned in your favorite show where we catch cheaters in the act to solve umjolo. So, yazini, namhlanje I'm here and I have more evidence for my client. Eh, yashisa lelanga liyashaya. So I have more evidence for my client and I'll show her what I have, even though it's bad news, like when it comes to cheating. Hey, ngazi, but mina ngishuna isipani, there's nothing I can do. All I do is just do my work. So, asiwelcome usisi. Hello. Unjani, sithando sami? Ngiyaphila sini. Hayi ke Nolitha, ndihambile ke, sithando sami, nayokufunela umuntu wakho. Umuntu wakho ngimtholile. Ngizokubonisa nje into ezimbala uba wenza ntoni. Bumgqibele ethi epiyana. Benimgqibele sendlini, phume ndi emsebenzini. Owebesendlini yena? Yes. Alright, no problem. Niyathetha nje emini? Ya, siyakhuluma mna naye mangikulunch. Oh, niyakhuluma? Yes. Alright, no problem. Nanku umuntu wakho. Nguye lo? Yes. Nguye lo umuntu wakho? Yes. Okay, nalapha nguye? Yes, nguye. Uyamazi intombazane hlena? Ngimazele ecar wash la basebenza khona. Uyamazi? Yes. Usebenza khona naye okanye? Yes, usebenza khona. Basebenza bonke? Mangiyile, yes, basebenza bonke, ngibona khona ecar Umbona. wash, yes. So manje sisinangu umuntu wakho uyakujolela, ufuna senze njani? Hayibo, kanjani? Uyajola phela ukujola nalo. Cela simlande. Simlande. Yes. Samsumlanda. La majita babon le cherry keberesh. Fana yet umuntu akuskeberesh. La majita babon le cherry keberesh. Umkati umuntu akangajoli otherwise sonyela la. Umkati umuntu akangajoli otherwise Wena ukwazi ukufaka omunye umuntu ngiyakondla wena ya wena Kanti wena ngiyakondla wena Yini inkinga yakho? Ngiphuma emsebenzini Ubani wena? mangiphuma emsebenzini Ubani wena? yenza ne wena Ubani usilima wena? wena Ubani usebenzisa la Ubani ikhawasha wena? wena ubani Ubani wena Shanti Indoda yami le. ya wena Sikhulumeni phela, sikhulumeni, sikhulumeni. Le indoda yami le. sikhuluma ukunuka ya wena Ngisebenza la ekhaya. ya wena sisebenzi sakho la Angimazi lo. Ubani lo? Angimazi Mamela mina. amasiko, sotshela mina. Mamela hlala la ufunani la kule Hlala la mina. Kwami uhlala kwakho kuphi kwami Ubuyaphi wena? Sisi Wena ubuyaphi? uyazi epheni Ubuyaphi la? buza lesifebe sendoda Le indoda yami le. Awu yebona Athi Ima, ima, ima. Oh, ithi, ithi, ithi ngichazele. wangibambi Ima, oh, wangibambi oh, oh. wangibambi wangibambi Phela, wena ngizonixosha nonke. Uzoxosha bani Nawe wena. uzoxosha bani Nawe. mina ngizoxosha wena Khuluma Nami nami. ngizoxosha mina wena. ngizoxosha wena Khuluma nami. ucabanga ukuthi Ima. imali ekhawatshi izobhadala le Ngisebenza la ekhaya ngihlala la kwakhe. usebenze Uyahlanya. Thula nawe, nawe thula phela. Nawe thula phela. Ngihlala la. Thula phela. Awu. Ngiyamsebenzela ngiyamsebenzela yonke into. namasimo Uyamsebenza wena Iya indoda yami usiyangithanda. indoda yakho Uyangithanda. Makapheka wena Ubuyaphi ubuyaphi lo ongamazi? Wena makapheka. Loya ubuyaphi ongamazi? Thula wena. ucabanga Ubuyaphi wena? ukudla kuphekayo kubuya Wena ubuyaphi kodwa? Akusho sebenza la. Wena ubuyaphi wena? Usebenza la ekhawasha ngisho lo sisi. kuya emasishini Uyinkinga wena. ya kuya emasishini That's why ngiyakulahleka zona lezo. Uyinkinga. wena msuni Ungazosihlanyela wena, ungazosihlanyela. sifebe sentombazane Ungazosihlanyela wena, uyasihlanya. Uyasihlanya, phuma endodeni yami, phuma. Akuziphathe kahle. Phuma endodeni yami wena. awunyake wena dumsa isana ke wena dumsa Suka endodeni yami wena. ungasongitshela Suka endodeni yami. ningasongitshela Suka endodeni yami, ufunani wena sikwazi. Iza baby. Iza baby, iza. Iza baby, iza. Iza baby. Ima, Iza ima, baby. ima. Baby, Ima, ima. dumsane Ima, oh, ima, oh. baby Ima, ima, ima. oh. Dumsane. Sandwa sami, sandwa sami. Iza baby. Umoya. Umoya. Dumsane, iza baby. Umoya. Iza baby. Umuntu wami, Dumsane. Ngeke. Umoya. Wena uyaphi? Umoya. phuma emsebenzini uyasiqasha Uyahlanya kunini ngila. uyazi ukuthi la ma-products awasebenzisayo buya Ima, ima, uyanya wena ngeke Manje wena ufika uthola izinto ezomfazi. Yebo, Dumsane. Ngitholephi ngoba uhamba nento zakhe ubuyaphi lo? Angiyeli wena Manje ukudla lokupheka. ungangiyeli wena Indoda yami le. Ya wena. Ya wena ndoda yakho. Ubuyaphi indoda yami? qashalala wena Uyanya. baqashe ngama-products Uyangihlanyela. febe sentombazane Ngisebenza naye lo muntu. Mkhulu. Ngiyamphekela, Shuthi, ngiyamwashela, ngilala naye. Ufunani ngoba bawungekho? Ufunani kanjani? Ufunani? Usebenza naye ngisho. thula wena Usebenza naye Thula, ngisho la mama, ekhawasha. ufuna la Uyangithanda Ukukhansela ngisho ukuthi wenza- Uyangithanda. Ngithandana naye. Manje wena ufika ubona kunezinto endlini usizakala. Angizazi uyachitha uma bachitha uyachitha usela ngithanda. Uthanda wena. Uthanda mina. Wazela bona ukuthi uthanda wena. Wena Utshelile muzi. Muntu wami, baby. ye wena Awuhlukane nathi wena. ye wena sifebe Uyanya. Uyabona ukuthi abakulweli. Uyabona ukuthi abakulweli. Balwela umuntu wakhe. Uyamona Kanti uthanda bani? Nawe ngizoze ngikushaye kanti uthanda bani wena? ye wena Kanti uthanda Nasi bani mama wena? abantwana. Kanti uthanda bani wena? Nasi Wena mama, angisho ungitshelanga musi. uhamba noba Angikutshelanga kanje. Uyangihlanyela, ungitshelanga mina ukuthi Ungihlanyela kanjani? unamuntu Ungihlanyela kanjani? Angisho mara nabonile masihlangane ekhawasha ukuthi kwenzakaleni. Mara musi umqashile bese umqashela ukuthi ungilale. uyi-cheap product Uyanya thula wena. uyi-cheap product Thula wena. Thula wena. Thula wena. Sifebe Akizokhuluma nami. Ya, Unayo indaba yakho. Awu. unayo indoda Uthanda wena nine. Phela iphi Nine. ngikutshela ngathi Ubaby wami lo. Ngikutshela ngathi angisho sebenza nami ekhawasha. Manje ulaleleni. Oh ngoba sewusutha. Ngoba sewusuthe ngami. Ngoba sewusuthe. Ngoba usuthi ngento yami. Uqedile ngento yami. Akusingi indoda yakho. Uyanginyela indoda ka. Uyanginyela wena. Uyanginyela uyangiphika. Hey wena. Hey wena. Wena. Hey wena. Uyangiphika. Uzobulalana phela. Dumsani Uzombulala phela ngawe. Dumsani. Uyangiphika manje. Kahle. Uya manje usangithanda. Okay, okay, Uyangiphika Dumsani. okay, okay, okay. Uyangiphika Dumsani. Uyangiphika. Kahle kahle kumele ngize ngichoose. Fuck off. Kumele ngize ngichoose. Awukhuluma wena. Kumele ngize ngichoose. Usebenza Angisebenzi ngokuchoose. Oh, ngiwasha imoto. Hey, angisho Uyangigeza, mine uyangilala futhi. Bayalwa, Uyaphekela Mr. musa everyday. Yeah, Oh, manje uyangigeza. inkinga yakhe kuphi? That's why you Why you choose Why, lokho why? mina? That's why Uthe uhlala uyangithanda Ubani musa. othe ngichoose Uthe yena? uyangithanda musa. Azange ngithi ngichoose yena. Uchoose Azange ngithi ngiyachoose. Azange Ngifuna Hello, ngize ngichoose unabani? Uhlala usuthi wena. Ufuna bani? Unabantu msana. Wayenza ke so. Kanti Kunini nginawe? kanti ku Ungikasheleni la ekhaya washo ungikashela kona lokho. Ungikashela ukuphi? Mangindoda ku-wrong kanti uzala Uyanya. Wayenza kaso. Wayenza so. Okay, why ngingabomama ngingakhona ukukhulumisana? Sikhuluma amasiko. Khuluma idoti yokunuka. Usile mani uyaxabanisa wena nje. Angixabanisi. Hey wena mama. Kumele bakhulume phela njengabomama. Mele sishaye wena. Ngishaye bani? Mele sishaye wena. Ngishaye bani? Mele sishaye wena. Mele sikushaye. Usile. Uyangilala ungenza sikhawashi. Baqeda ulala nami. Ungilaleleni. Why ungilala? Why ungilala Dumsane? Bayi mase ningishaya. Why ya usile Okay, ngizosala nobani ke? Uyinja Ngizosala nobani? nobani? Shuthi nabanye abantu. Uyinja Dumsane uyinja. Shuthi nabanye abantu base ningishaya. Uyinja Dumsane. Uyinja Dumsane. Uyinja Bawuthembe bani? Ngithembe bani? Bawuthembe bani? Uyinja Dumsane. Phela manje mina bese ngizoshaka mampela noyi-two. Manje wena udlala ngabafazi boyi-two. Ubani ojola naye la? Lo baby mama lo bani? Lo sebenza le car wash. Ufuna lendlini, ufuna lendlini. Ungilalelani? Size la endlini so yabo sivule nencwadi. Sithi sifuna ukuyenza ama protocol. Incwadi nekhawashi. Menenza ama-protocol la endlini. Menenza Angeke- Ngoba angeke- ungisayinisile khona wena 3 months akithi ungisayinisile. Angeke Wathi size uzosebenza soyenze 3 leyo months. ngaphandle. I-protocol yami kungilala. Awusileleka ingakho because sileleka yi-one. Uyanginyela. Oh uyangiphika. Uthe ngimnandi musa. Athi uthe ngimnandi. Mina. Oh namhlanje sengiyabantu. Uspecial. Namhlanje yabantu lana. Wena uyangazi Wena thula. Wena uyangazi wena. Uyangazi ukuthi ngihlezi ngifika la. Ngwazelaphi mina? Isibili sokulala. Uyanya. Ngeke wena. Uyo lo uxabanisa abantu. Uyanya. Ngeke wena. Uyanya wena. Ngeke. Uyanya. Yes. Ye wena nje. Ngizonishada niyi-two ke. Uyamfundisa. Zama ngisho nifenishele kanjani. Ngishada noyi-two ke, angisho nifenishele kanjani. Uyasinyela. Angisho mina ngithanda noyi-two ngenzeni? Ngenzeni? Uyasithanda. Cabanga usungiselele kuthini? Eh, ngiyalazi. Uthando wena. Eh? Ungiselele kuthini? Uthando yini? Okay ke. Ngifuna ngenzeni ke? Hawu. Ngifuna ngenzeni? Angisho Wena Manje ngakususa wena kuziko ufuna wena. ukubamba isithembu wena unayo imali yokwenza isithembu. Uyambona uhlalaphi? Uhlalaphi la? angeke ngisibambe isithembu. Fuck off. Shuthi kumele ngithathe. Uyangiyeka. Khetha. Khetha phela. Mara manje inhliziyo yami ayithi ayikhethi. Kusho ukuthi awusithandi. Kusho ukuthi awusithandi. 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 Mayithi ayikhethi kumele Awusithandi. ngenzeni? Awusithandi wena. Yabona kusho ukuthi Awusithandi. Kusho ukuthi awusithandi. Awusikhethi kanjani ngoba mina usithandi sonke. Shuthi nawo Wena ungasithandi sonke. Yabo shuthi Sithande nawo sonke. Dumsane sithande sonke. Ngizokubulala nje. Ngizokubulala. Ngizokubulala nje. Ufuna abayenzeni? Ngizokubulala nje. Uyangiqasha, uyangiqasha kawashi yakho. Abafazi phela wena. Mawutata uyangikhwela. Why ukhwela ikuku lami? Ikuku lami lamahhala wena nje. Uholela 300. Uholela 300. Ashala angithola phutha embhedeni. Bese Sala. Bese ngibophisa. Usile wena nje. Angisho bese Sala wena ufika nyoka. angibashayi. Uyashaya. Ulala nangenkani. Ulala ngenkani. Yebo wena. Ya. Umbhadala ne-300. Imali encane. Wena unginyanyise ngoba uyangazi. Ngikwazelaphi? Isibindi sokungena kulo mbhede. Ngikwazelaphi? Awazi wena. Ngikwazelaphi? Yabona siqasha. Ngikwazelaphi mina? Yabona siqasha. Angazi kuphi mina ukuthi ulala noDumsane. Ngikwazelaphi ukuthi ulala noDumsane. Angazi ukuthi umfazi. Uyangihlanyela wena uthe wena ukuthi Imani phela. uyaphela ipopo wena. Wena suka la wena. Suka la. Suka la wena. Fuck off. Suka la wena. Ngiyakele wena nje. Manje ngibona ukuthi loko lonyarasa nje abantu bazothini la ngaphandle. Msunu wakho Loko lonirasa kanje. mawufakela ungabona ukuthi abantu bazothini. Eh, bazothini abantu baloko lona. Abayenzeni? Masingena la ngisho besingena sithulweni manje kumele nirase ma. Ungeke. Oh, kumele Njengo- singene sithulile. Eh kumele angene kumele angene Wena athulile. uyangazi. Why kumele azongena Wena rasa la? uyangazi. Ya ngiyakwazi kumele kumele ungene kahle unokhe phela noma ungene. Nawe uyisha. Ya kumele unokhe. Uyaba Ya umfazi kumele wamambela. unokhe. Bonke kuyenze le dodo Kumele unokhe nawe. Wena isibili sokolala komunye umbhedo. Uyanya. Hawu, uthe uyangithanda musi. Wadoma uthando silima. Yebo angithi ngifuna indoda ngikuthathela ngikulayile. Oh, manje Ngikulayile. Vele. bakubhadala ngale mpela ngale Yes. pipi mos wena. Yebo futhi ungilala kamnandi ushilo asingimnandi. Mara manje uthi ngiyabanda. Mara Sengiyabanda. ukufalela 100. Imali encane Tommy. Mara bayakudla mara uright mos wena mara Ngiyamthanda musi angithi ngikhetha Uyazi amapilisi. ukuthi nginawo angisho. Angithi ngikhethile. ukhohle ukuthi emsebenzini ukhetha. Hayibo, ngithanda umthando ke manje kumele Manje ngenze njani? emsebenzini. Nawena nje khuluma nami. Baby, baby ngiyakuthanda ngiyakuthanda. Ngisakhuluma nawe. Ngoba yekela le nto le. Yekela le doti le. Ngisakhuluma. Iyeke le doti ngiyakuthanda mina ngithi uthanda Awuyeke mina. ukusilosela wena ufuna ukukhuluma nendoda yakhe. Izala izala. Awuyeke bafuna ukukhuluma nendoda Awuyeke yakhe. wena. Ngizokunika imali yakho uhambe ke. Khuluma ke. Ukhona ukukhuluma nomuntu wakho. Qaleni ujwayela ntombazane. Ufika embhedeni oneduvet. Uyazela ukuthi malini uyakwazi ukuthenga iduvet wena. Ye? Ngakususa Yithi, ku-zero. Yithi yini? Yithi yini? Yithi. Ungazonginyela. Yithi angisho angisho kanti Okay, asilali mina sithi mangipheka. asilali Mina kuthi. mangipheka. Mawungithume eduze rank every day usiyothenga isishibo. Yo. Ngisakhuluma ima kancane. Baba, angeke mina uthe uyangithanda musi. Nami musi ngiyakuthanda. Ungithume eduduze. Lahla lento mani uthathe mina. Ngithumi ngemali yakho angisho Lahla lento le yakho uthathe mina. Yiphi into wena? Wena. Yiphi into wena? Lahla lento yakho uthathe mina. Hayi. Futhi Uyi-cheap product. ngiyamthanda umuntu wami. Wena uyisilima. Uyanya. Ungangena endlini Khetha egqumeni. ndoda. Qaleni ukujwayela nale nalo mfazi siqale lapho. Siqale lapho. Sina 2 weeks. And ngizokunyisa. Uyanya sinenyanga wena. Ngicale nini la kwakho? Angisho Ngicale nini la usebenza ekhaya? last week. Uyangiye yo lo mfana lo ngizomnyisa. Uyangiyela mina ngizokushaya lezwa. Uqale ngikulala kulo mbhedo. Azangikalale la. Ya wena. Ya wena. Ya wena. Ya wena. Ya wena. Athi mina kumele ngigqoke ibhikini ngoba umkakhe akayigqoki. Athi kumele ngigqoke i-G-string ngoba umkakhe akayigqoki. Ngaphandle kanjani kumele Usho kanjani? Usho njalo athi ukhathele ngoba mina kumele ngigqoke i-G-string azongibamba lula ibunu. Uyanya. Uthi ngenzeni mina? Awu, soyangiphika manje. Soyangiphika. Ugqokisa lo G-string ngoba lo akayigqoki. Ngoba lo akayigqoki. Wathi ngigqoka ngithi ngoba uzongibamba lula. Uyangiyela. Manje kumele uze ukhulume nawe. Hawu, kumele ngithini? Kumele uze ukhulume. Kumele ngizisho zonke. Eh? Angithi bathi ukhathele. Uthe wena ukhathele ngomfazi wakho lo engingamazi. Ngithe ngithe ngikhathele nini? Yes, Ngitshele nini lokho? Ugqokisa amabhikini. Ngikutshele lokho nini? Wena thula silima. Hayi wena. Bakutshintshele ngami. Qasalala. Uthi awukho mnandi Ah, ngiphiki lo sisa. Awukho Ayikho mnandi. into esike sayenza mina lezo Futhi zinto nje. uyababa. Oh, wena umnandi wena. Ya, good. Sikunika Ngiyareya mina. Futhi wena ke. After le 300 encane Uya ureya. kuphi? Siyalala uthe uyangithanda. Amuva uthini? Uthe uyangithanda. Ngokwasha la Uqondisana ngaphandle. Washa ini? Ngoba uthe ngilala kahle la ngimnandi. Ziphi impahla lezi Washa imoto lapha. Ziphi? Manje la endlini. Manje ngiphekelani? Why ungithume ukuthi uyothenga isishibo? Why ungithume ukuthi uyothenga isishibo? Why ungithume ukuthenga isishibo? Isishibo sami. Ngaphandle Esami ayikhulumi. lesishibo ngithuma sona. Ngaphandle ayikhulumi. Manje umshibo okay, niyasebenza ekhaya umshibo uthenga kanjani? Ukuthi ngizopheka. Uthi umuntu esebenza naye la. Sithuma yena Usebenza ukuthi nawo azokhuluma. wonke amanye amantombazane asebenza. Ewe. Akho amantombazane asebenzayo la. Akhomamele nawe Wena Sandwa. nonkoyi. Uyanya. Wena sifebe. Uyanya. Wena kona. That's why awukho mnandi. Ingoba umanzi Yekela umanzi le ekhona, tela zakho. umanzi endulu. Yekela le tela zakho. Yebo, ngiye-strong, ngiku-six. Isitofu sami siku-six wena. Uphuma nesihamu. Uyanya. Faka nasendlini. Yebo, imnandi. Uthe ngimnandi musi namhlanje uyangithini. Engakhuluma kakhulu Yabona nawe. Dumisani, Engakhuluma bayifaka kakhulu. nasendlini kusimthu. Yebo, konke. Ngiyabona ukuthi kuyamosheka usamosha wes. Uthe ngenze konke ngoba mina ngimnandi ngakhona ukwenza lo mfazi wakhe lo ngingamazi. Manje Umuphi wena ongamazi? bayifake kusimthuthu. Uvumile musi uthe ngenza. Ngenza yonke into. Ngenza i-car wash, ngenza endlini ngiyamphekela. Uyenza naye. Ngenza naye. Wenza naye. Ngiyampheka ngazi. Yenza nami kuphi? Uyangiyela usangazi manje. Ukuthuka ishibu ukuthi yenza nami. Uthe ngipheke. Awushongo ukuthi ngipheke. Awushongo ukuthi ngipheke Abantu na. esebenza nabo la ngaphandle Awushongo ukuthi bayakwazi ngipheke. lo ukuthi siyakuthuma ngisho. Awushongo. Oh, Bayazi nabo ukuthi laba uyangiyuza. esebenza nabo bayazi ukuthi Uyangiyuza. siyakuthuma. Uyangiyuza. Bayazi ukuthi siyakuthuma. Uyangiyuza. Awu, eh, Bayazi laba esebenza nabo. Uyamudla. Oh, ubese uyangithuma. Umenza konke. Bese ungentathiwa uyangiyuza. Uyangiyuza. Ukwenzani? Uyangiyuza. Ukwenzani, Chomi? Unyakuthatha. Awunyeke wena. Ungiyenza double. Athi mina ngigqoka ama-G-string. Ukwenza Kumele double. ngisheke ngisheke ney'bunu zami. Uyasheka. Angithi ngoba lo akakhoni. Manje Angithi usho njani? Kanti Uwenza kwakumnandi double. kumele senzeni? Usile. Uyazi usile. Yabona Ngisho usile. manginawo ngisho mina. Uyabona usile izinto ozenzayo Timsane why ungenza kaso? Bowucabanga ukuthi Ngenzeni? uphelela. Why ungenza kaso? Cheap products got many buyers. Hayi, Awazi ungenza kaso. isilima. Uthe uyangithanda musa. Mara- Why? mara ngisho Why ukutshelile uthe Ngeke wena, uyangithanda, Timsane. musa? Uthe Ngeke wena. Hayi, uyangithanda. asikisi. Wena ngeke wena. Wena ngeke wena. Dumisani ya-culture yakho. Asikisi. Wena ngeke wena. Uyakhala lo sisi Dumisani. Yabona car wash yamasini. Ngiyayivala namhlanje imali yami. Timsane. Umhlana senduna chocolate Timsane, box. why ungenza izinto ezinjena Awu, kanti le ayikho le unomfana? ayikhulumayo ngiyazi. Ngibambelani, ngibambelani, Udla ngibambelani. chocolate box. Ayikho le ayikhulumayo ayikho le. Chocolate box. Iba kancane. Ngeke. Hayi. Ngeke wena. Why Timsane ngiyakuthanda why ungenza izinto Yabona car wash ezinjena? yamasini. Iyavalwa Ngisho namhlanje. ngakutshela, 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 ngakutshela ngisho ukuthi kuyenza. Ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Mara uthe Car wash yamasini. uyangithanda nje. Ngiyayivala namhlanje imali yami. Timsane, Besivala ngokuthini? Sibuya kude, Dumisani. ngiyakuthanda. Dumisani ukhetha abantu. Timsane, ngiyakuthanda. Ima, angisho uma isakhuluma ungakhala. Ungakhala Manje ngisho. wena uyamfosta. Ima, oh ima ungakhala. Ungenza izinto ezinzima Ima, oh. ngiyacabanga ngene Ima, ngiyakuthanda. Ungamthathi le nto yakhe le nesidula, Ima, thatha mina. angisho ngisafuna Wena ukukhuluma. leyibunza Awu, five awu. Yabona Wena leyibunza sisi kanti ungena phi endabeni zami na? Ngoba ngifuna indoda yami. Or noma ufuna uku-enda, ufuna ukuthandana naye. Awume kancane. Ah, phela mina zange ngifuna Ima, ima, Ngiyacela. Yawena, yawena Wena thula wena sidula. Uyalunya wena leyibunza Ima, five rand. Ungenze konke wena ukwenzi lokho usheka njengami. Uyocabanga Awusheki njengami. Uyisitabane. Msane ngiyakuthanda ngiyacela. Thula, thula ungakhala, thula ungakhala. Thula ungakhala, thula, thula. Athule, yawena umsunu. Uyangithanda. Usamthulisa, Hayi bo. usamthulisa. Umthulisa ukuthi Wenzani ayenzeni? inkinga yami? Umthulisa. Dumisani ngikubuzile khetha ndoda. Usimthu noma umfazi wakho. Umthulisa ukuthi ayenzeni? Ima, Oh mina ngusimthu wena sisi. Umthulisa ukuthi ayenzeni? ima. Yekela indoda yami. Yazi ukuthi Dumisani simthu wenza string noma umfazi. Yazi le. Msane mina. umfazi vele uhamba phambili. Umthulisa Now, ukuthi ayenzeni? Kanye Msane uyani. Ima. Ungenzise kabuhlungu esongaphendulo. Umthulisa ukuthi ayenzeni? Cabanga ngenyala ngaka. Futseka ngizwa ukhona. Cabanga ngavuma Manje wena umuntu wemdidi nasa. Asisitabane. Konke yenza ngendlela engimthanda ngayo That's why ngiyavuma. yeah, wavuma. Eh ngoba Manje ukwenza phela Dumisani ukhetha umfazi wakhe. Ngeke. Msane wami. Mama, Thanda yama Msane. mama asikisa. Khabala masisele. Msane mina ngifuna wena. Ukuthi ngithini? Mina ngifuna Mara ngisho wena. angisho ngiyasho ukuthi ngikhetha wena Mina sithandwa ngifuna sami. wena umkhetha ukhetha mina uyahamba Msane. mfazi wakho. Osala Okay, naye. awungitshele Dumisani, tshela mina asimeni ke asingasali manje sengikhathele. Animeni. Dumisani yini okwenza ukuthi ujole? Asiqale lapho yini okwenza ukuthi Long ujole? distance relationship sometimes kunokuba single. Eish. Yabona Usule my baby. Yini? Uyamsula. Uyamsula. iyo iyo le Uyamsula. inokulimaza kahle kahle Uyamsula. abama long distance mangiyi-one Uyabo? abona and eish yabona yo the past manyana amalanganyana eish bekubanda ma And uloku sithanda sami uyafona. bekangekho eish mayabona ukuthi eish Ya wena ngikho ngisebenzela Ukhona wena. mina. ya ngisho mayi mara ngisho maye boze ngokuzosebenza ngisho Mara undleleni ke. Awu angisho maye boze ngokuzosebenza ngisho Awu, boze ngokuzosebenza ma eh ma eh Ungenzeleni ngakhetha ama-feelings ungenzeleni ngakhetha Nami angazi, ama-feelings. angazi. Yo, uyangihlanyela ngithi uthe ngimnandi ungidukisa Wena namahlanyini ukuthi ungihlanyisa iy'bunu zami ziperezele phezulu mara manje Bheka angisho manje bengazi ukuthi Hello, mara busukela bengazi ukuthi izogcina uzohamba ifika lana ukela uzohamba Usagcina kuphi wena? Ah, mina bengidanga awume Wena ngime endodeni kabani? awume Ya wena endodeni ngibuze 5 rand. 10 wena. hayi ma miyeke Wena mani muntu Dumisani. wami Yabo mawufuna Miyeke. uzoma lapho. miyeke umuntu wami Mawufuna mina uzoza uyamhama kimi. uyamhama umuntu wami Mawufuna mina uzoza kimi. Asimeni asihliseni umoya. Hlisani Mawufuna umoya. mina uzoza kimi. Hlehlisa hlisani umoya. Ahlehliseni umoya. Siwehliseni ngiyanicela. Dumisani, ngiyakubuza njengamanje. Ukhetha abani la? Nijulukile umanzi nte. eish ngisho manje Ngoba ababhizi bakhakile ba bakubambela sesifikeni. mara mara yazi mama abantwana Bakhakile bakubambela sesifikeni kumnandi. hayi kumnandi Silima sendoda. Mara mama abantwana Yabuya indoda yakhe baba right usala. Mike kumele size silwe. Abobheki bayashiwa. Sinamnam. Yabuya indoda yakhe wena silima. Uyosala ukhamisile. Understand phela. Ngiyo bendunu. Kuyasho ukuthi awubuzwa kahle. Ngenzile nomama abantwana naye ke ngize ngimshiye nje Why umnyobe mntana wami? Akabuzwa kahle. Angazwakali phambili. Akazwakali. Yangisukela mara mara Oh, ngiyamphika manje. sengiyaphika Wena manje. Dumisani, uqala nini wena ukunyoba nendunu? Why umnyoba wami mntana endunu? Why umlala Oh, kumele kumele yonke into siyenza masiserumini kumele uhambe. Mara kumele ngimtshele mfazi wakhe angithi le nto bongenzisa so. Kumele igcwale yonke le. Maye why ungenza kaso? Kumele izigcwale yonke le ndawo into Why efana ungenza so? nawe. Ungenzile Why- musi. Why- Siqale phansi. Yewena, yewena. Siqale Why- why kumele uzitshele? Why- why Demonstrate, Tommy. Asiqaleni phansi. Asiqaleni phansi. Why kumele- Asiqaleni phansi. Why kumele- why kumele uzi- Kaso. Besangipende la. Yewena. Kaso besangipende la. Ngena coach. Besangipende la. Besangipetule. Bese yakupetula. Yebo. Bese Ma- ma- kumele kumele uzitshele kumele uzibatshele yonke into esiyenzayo. Thula wena. Kumele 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 uzitshele wonke umuntu into esiyenzayo. Hayi. Neza kanjani Tommy? Tommy kanjani? Ngicela ungidemonstrate, demonstrate Tommy endunu. Neza kanjani? Besangipetule la. Besangipetule. Yebo besangifaka into yami la waya. Tommy uyavuma na? Vuma nawe silima. Ah, nawe Tommy awa. Thula wena ngoba bowungena. Yewena uyisitabana wena. Iqale kanjani? Iqale kanjani? Iba umfazi. Iqale kanjani? Why ungabi umfazi unga-understand? Why ungabi umfazi? Bongekho. Ukusevisela indoda bongekho. Ngakusebisela indoda. Uyampetulela. Kuko konke lokho wena ongakwenzi mina ngikwenzile. Yeah. Uyafeyila. Uyampetulela. Uyampetulela Awugqoki Tommy. ne-G-string mina ngiyayigqoka. Hayi uyinja yonkeli ngabe uya-understand. Mina kanginyobe That's endunu. why abantwana bakwasazohlupheka ngisazoyidla imali. Uyoyidla udla Yonke. uthenji wena udla uthenji. Yonke. Udla uthenji. Bakuhola i-300. Udla uthenji. Ufunani la? Imali oyidlayo. Udla yini? Ufunani la? Udla yini? Ufunani la? Ufuna indoda yakhe phela. Yiphi? Ufuna ukuconfirm ukuthi vele vele Mtshele uyathola. ko, mtshele baby ukuthi cooler box igcwala nini every weekend. Ngiyocabanga ukhaza utshwala, bakulala Kahle ngotshwala. kahle wena kumele yonke into esiyenza kumele uzubatshele yona. Angithi akayitholi Kumele imali. yenze, Kumele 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 uzi- Mina ngithola ipay yonke. Uyanya. Eyakhe. Uyanya. Uyanya ngenze muntu wami bazi bakhomba ukuthi thina silalana kanjani akayazi. Menze lo. senzele Tommy. Akayazi lo. Mbonise ukuthi Akayazi lo. why indoda yakhe uyijola. Akayazi. Khomba ukuthi why indoda Uzokhiphela neyitayile ongazenzi. Mbonise Tommy. Angeke ukhipha neyitayile ongazenzi. mina. Menzele Tommy sibone ukuthi why indoda yakhe Uyanya uyijola. ngeke. Ngeke. Mkhombe Ufuna Tommy. ukungishaya uyanya. Uyanya ne? Uyanya. Isala wena. Yes. Mkhombe phela Tommy ukuthi Basilale endunu. wenzelani indoda yakhe. Feba basilala endunu kuyasho ukuthi abakufili. Uyanya ngitsho Why limanzi. bakulala endunu Ikuku lakho lisidudla limanzi Elakho liyatekateka likhipha abantwana. Mina ukunyoba phambili. Uya yebo angithi mina ngiyichocolate. Yayi wena. Ngimnandi wena Umnandi isidudla wena. uyatekateka. Uyithanda both sides. Yes sis. Ungifundisile ngithi uDumsane. Uthanda both sides. Dabuli chomi. Double Tommy. Yebo bheka Ukhombisa lo itayela bowusenza wena ongazenzi. Kanti Yes, ukhuluma kakhulu Mkhombe Tommy. Mkhombe phela. Ukwatisa umama lokho olukhuluma kakhulu nawe. Ubani? Aboni kanti. Dumisani wena bakukhombisa itayela ezintsha lezo zingayenziwa umama ufuna Lo ukubona. otakataka induna yakhe Bese iyashela. kwatisa umama vele kakhulu. Unani lo? Unani lo? Zenza Tommy ufuna Lo ukubona ngithi phela. utshele mina ukuthi lo ushesha khathali mina ngikhathali. Yeah. Why why kumele uzi- why Thank you. Manje why kumele- ufunani? why kumele- Ufunani ngoba lo Ufuna wami. ukubona itayela lezo ozenzile. Khombe. Hamba naye. Yeah. Faka. Hamba naye. Yes wena Tommy mani. Khombe ukuthi sina senza kanjani. Yes wena. So, Touch ama toes. yebo. Yeah. Udunuza apetule kaso senze. Uyayenza nawe. Phakamise Yebo. inyawo Tommy. Yebo. Akayenzi lo. Wena wena Lo uyangishayisa. usidudla lo. Yeah. Nanoma babathe bathi uthi ushesha khathale. Mina ngikhathali mina ngiyislender. Isidudla Ne-energy. Yebo, Every day. ngire every day. Manje wena Dumisani That's why angithanda. energy. Yebo, uthi akagqoki ne-G-string ayibonakali. Mina manje ihlala konke mangithi siyaphephuka. ne-G-string. Ye wena unayo. Awuyiboni wena. Sesa amabhlumas wakho we-extra large. Uchaza ile silima. Amabhlumas wakho we-extra large. Mangekho usula ibhalana. Lincane, hayi ibhekebheke. Ufuna Lincane. ukuchitha. Lincane. Faka off. Owami lo. Cela ubhek khiphela Owami. khiphela khideni. Lincanciwa ngi. Khiphela khideni. Angizalanga mina, Asithi lincanciwe. bhek asithi bhek elwile. Lincanciwe. Khiphela khosibone. Lincanciwa abantwana. Khiphela khosibone. Lincanciwa Khiphela abantwana. khosibone. Okusala induna yakhe ingakanani? Cabanga mina kanginyobe endunu yanginyobe ekukwini mangabe. Eh, amarusha shukhathale. Shuthi Ne 1 hour ukhathele. niqedi thina sha 3 mtshele. Shuthi Thina ukhathele. sha 3 hours. Yebo, siyenza. Hayi Dumsani. Mtshele muntu wami. Enhle kuze uyasmile, uDumsani uyasmile. Imnandi le ndaba. Mtshele muntu wami. Dumsani kahle kahle ubani omthandayo la? Uthanda lo, uthanda lo. Mtshele. Ngapha ku-action vele. Ngapha. Eh. Manje usisi lo umenza umenza islima. Uba Akumenzi umama isilima, wabantwana. umama, Manje umthandi, isandla sami. sizoqala phansi siyenze kahle ke. Isandla sami. Sizoqala phansi senze kahle. Sikuthumele imali yabantwana. Phuma kithi. Cela ungiyeke bhuti. Uqala phansi nobani? Yabona sifebe sendoda ngakususa ku-zero wena. Ngakususa ku-zero wena. Ungisusa Unje ku-zero. unje uyimi. Yeah. Unje unje yimi. Manje Dumsani ndoda yabaleka. Wena sikhebereshe. Wena sikhebereshe. Wena sikhebereshe. Wayuhamba muntu wami. Wena ungazohlanya wena. Ungazongiyela wena. Yebo Dumsane. Wena Dumsane sikhebereshe. baby. Dumsane baby. Uyanya. Kumele ngize ngenzeni? Oh, nawe uzikhethele ufuna wona. Asambe baby, asambe ahlukane nalo muntu lo. Asambe. Hamba hamba ngiyaphi? Asambe. Hamba hamba kwami mara. Hamba ngiyaphi? Hamba nawo ama-chocolate box. Mntana waDumisa ama-chocolate box. Hamba nawo mama. Asambe, asambe, siyendlini, asambe. Asambe baby. Asambe. Sala wena mama wabantwana, sala mama wabantwana. Ngilungisa indaba la Asambe, Jardine. baby. Angisho Asambe, kumele ngilungise baby. indaba. Oh, uyalungisa. Angijike kumele ngizokhona ukulungisa indaba kuqala. Ya wena, usazophapha imishanelo. Usazophapha ngayo. Angeke. Okusalayo wami lo. Angeke. Yebo. Konke ibonise Chomi ukuthi wena uyivula yonke. Owami. Uyivula yonke wena Chomi. Uyaphi? Usazohlala ngeke imali uyithole owami lo. Yeah. Yebo. Angeke uyanya. Uyanginyela. Phela kumele Usazophapha nemishanelo. Awukaqedi. Yeah. Yebo, car wash yethu le. Everything is set from 8 o'clock to 3 Konke kungena after after Le work. imali eyami. Ngitholi namali. Eyethu imali asambe baby. Sifebe sendoda silima. Hamba. Yangina ngisho. Sambe baby. Sambe. Yangina ngisho. Sambe. Ya ngiyakhapha manje. Manje in. Hambani. Manje niyahamba Dumsani. Uhamba naye. Yebo. Silima. Khapha eyiwa ngisho manje. Bese uyabuya uza kulo. Eh, ngizokhona Wena ukukhuluma. Hayi, abakhona ngisho manje. Athathe Abakhona iy'khwama zakhe ukukhuluma. ney'thutha zakhe ney'poko zakhe nemishanelo andiza ngayo afuseke abuyelele impo. Uyandiza nokundiza Chomi. Yes, ney'nwele ezimbashile. Fana nogogo wakho. Futseke sambe baby wami sambe. Silima sendoda. Manje uyahamba. Chomi. Chomi angeke siyeke. Siyamshiya uDumsani. Siyamyeka. Siyamyeka. Awusenandaba naye. Angisenandaba naye. Right grand. Ikhawashi iyavalwa. Uyayivala le car Imali wash. yami le. Imali yakho le. Into yakho le. Uyanya. Iyavalwa le khawashi. Ivala. Leni imali eyami. Iyavalwa le khawashi. Imali yami le. Iyavala le car wash. Iy'thutha zonke zami. Iyavalwa le khawashi. Angakuhlanyeli. Uyanginyela. Uyakunyela. Uyanginyela. Dumsani usebenza kangaka yena uthatha izinto. Yonke into Afaka ethi abafazi. Dumsane la iyaphuma. Yeah. Ujwayela amasimba. Ujwayela kabi uDumsani. Ujwayela amasimba. Ujwayela amasimba. Yonke into ethi yena iyaphuma. Ayiphume. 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 Nevaselina yakhe yokugcina. Ayiphume. Ayiphume. Amthengele impahla. Ayiphume. Yizo zona ezokugcina lezi akanazo ezinye ngaphandle kwalezi. Womondla Chomi. Mali yami le. Imali yakho Chomi. Ezokugcina ilezi ezenazo uzophuma nazo. Phuma nazo. Akahambe. No problem. Sengi-right. Uhappy ngathi Ngihappy. Ngiyabonga ngoba ngibonile. Wena manje soqala indaba zakho manje soqala Awuphume ukuhlanya. kimi wena. Soqala ukuhlanya Awuphume manje. kimi. Manje soqala ukuhlanya. Awuphume Impahla kimi. zami zingenaphi manje? Awuphume. Impahla zami impahla zami zingenaphi Umoya manje? wayungishiya. Impahla zami zingenaphi? Uthe Manje sokhipha ngisendlini, impahla Musa. zami manje. Wangakhipha ezakho, wangathatha ezakho uhambe wathi. Dumsane, impahla zomyeni wami lezi. Wangathatha Impahla ezakho uhambe zendoda wathi. yami lezi uyanya. Impahla zendoda yami lezi. Yes. Impahla zendoda Wangathatha yami. ezakho uhambe. Kwabani? Ngithi wangathatha ezakho uhambe. Kukwabani lana? Kukwami. Kukwakho? Yeah. Uyanya nge-five up Baby, impahla zethu. Engibekile. Wena, wena doti. Impahla zendoda yami lezi. Bewungekho masizithenga. Yes, yes, uthenga amaratha nje kuphela. Wangakhipha ezakho uzilahlele. Impahla zendoda yami lezi. Wangakhipha ezakho uzilahlele ngaphandle. Siphe ezakhe. Ngizokhahlela Silahle wena nalesilamba ngikhiphele sakhe lesi ngaphandle. esingcolile. Silahle nalento yakhe engcolile le izosifakela inyama la kwami. Yes, yes. Manje wena ushaya abafazi weDumsani. Ah ngimshaya ngifuna ukumkhiphela ngaphandle. Angisho ukhipha into zami ngaphandle naye. Ya wena, Dumsane wa, Dumsane, uyambona ukuthi usilima kangakanani. Uyambona Ngiyamaya mangithi ngiyamkhapha ngisho naku. Thatha ne-eshi yakho. Fuck off. Siyabhema vele mos. Sibhema sonke. Sibhema sonke ngisho na ubhema. Siyabhema thina siyaphuza. Sazohlala. Nenza konke. Couple goals. Shiya wena into zami. Shiya into zami. Yekumtholo wami. Yabona Shiya into amazwi. zethu la. Hamba uhlala necheri yakho. Phuma. Angithi awusakhoni. Awusakhoni girl. Isente Phuma. nesente leli la. Ame kancane la ngiloko khona ukulungisa indaba zami la. Nobani? Kancane. isithandwa sami. Ungishiyeleni ngaphandle. Sithando sakho. Ungishiyeleni ngaphandle. Asikhulume. Ungishiyeleni ngaphandle. Hayi kumele uzoloko usibhekisa ngabantu. manje. Ungishiyeleni ngaphandle wena. Kusho ukuthi manje kumele wonke lo muntu abone ukuthi kwenzakalani. Isifebe sakho. Ewena nja. Isikhethe kuphi? Ewena nja. Uyamkhapha ngisho ukuthi ahambe Yewena nje. siyolungisa indaba zethu. Uyamkhapha ngikhona. Akakuthandi kanti ugelo enga-understand ukuthi akathandwa. Bathanda mina yibo. Bathanda mina. Manje Abakuthandi. Gela uthandwa. Hayibo. Yazi ugelo ngathi anga-understanda. Uyavuka umoya wakho. Yo, alivuki idlozi eliloyayo, alivuki idlozi eliloyayo. Uyaloya lo. kumloyi. That's why ngiphaphe ngomshanelo umbone ngibambele nomshanelo ngaphandle ngoba idlozi lakhe limkhahlelile. Bheka umloyi. Bheka umloyi. Sikhulume, sikhulume. Ngicela anikhulumeni. Asikhulume, asikhulume mama bantwana. Kanti isandla sami kantini inkinga yakho. Sithandwa sakho. Kantini isandla Ma, sami. wena Kumele size uyanginyela. kumele size Wena sicabanise. uyanginyela, wena Kumele size uyanginyela. sicabaniswe abantu maye wena se Cabaniswa abantu. maye khona abantu Ukhapha maye kumele isifebe sakho ngikhona. ngiyakutshela ukuthi ngiyamkhipha ngisho kumele ngimambise. Ngikhona. Ngiyenzeni? Ngikhona. Ngiyenzeni? Wangamtshela fuck off. Ngiyamtshela ukuthi afokofa ngisho Manje ubhizi wena mtshele, ubhizi yakho. mtshele manje. Manje. Manje mtshela fuck off. Cela uvale. Angengikhona. Mtshela fuck off. Allo mama. Vala i vala i-Bluetooth yami. Vala i-Bluetooth yami. Vala i-Bluetooth yami. Vala i-Bluetooth yami. Yela, Dumisani. Dumisani. Vala i-Bluetooth yami. Ya ngiyamkhipha. Vala i-Bluetooth yami. Angithi uyivulile. Dumisani angithi ungivulile. Vala. Ivale lento ecalile. Nawe awuthule nawe. Akangikhona uyangixosha. Ungixosha kanjani ngilelela? Ulele kanjani? Yes sis. Angisho ngokusebenza la. Manje ungilele nje. Ungileleleni? Vale i-Bluetooth yomunye umntwana Dumisani. Lento yenzela angisusomizi mina angithi ungivulile ngaba usomizi. Ngivale. Mara mara kumele wena uzoloko. Ngivale. Elo uyangilinga ngisuka. Ngivale. Ngusomizi mina. Ungifaka ngabe uyangipetula mina. Ngivale Manje ngapha. ngama celebrity abomali Ngivale. ngabosomizi manje. Ngivale. Bangena Ngivale ngisingi-Orlando mina kusingi-stadium. Vala ngapha into yami. Ya ngicela uvale. Ngivale. Angenze ngikhona ukuhamba. Angenze ngikhona ukuhamba. Angenze ngikhona, ngengikhone. Ngengikhona ukuhamba. Ngengikhona. Ngey. So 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 ixoxa mina nawe. Safuna ukuyilungisa. Why ngenza so? Dumisani xoxa nomfazi. Sandwa sami. Sandwa sami. Sandwa sami. Baby. Izinto engake ngenzele zona Dumsa. Hayi. Bheka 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 bheka. Dumisani. Bheka. Bheka. Sikhulume. Bheka sikhulume. Ungihlazile Dumsana. Asikhulume sithandwa sami. Yazi umuntu awayenza ama mistake. Amaphutha amasimba Dumsa. Asikhulume, asikhulume, asikhulume sithandwa sami. Thula thula ungakhali asikisi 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 sithandwa sami. Dumisani. Niyayilungisa. Ngaselungisa. Asikisi ne baby. Nolitha, niyayilungisa. Asikisi ne. Thula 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 ungakhali. Dumisani nawe uyekela ukupetula abanye abantwana. Uvula ama-Bluetooth wakho. Bekuyi mistake kahle kahle. Yazi umuntu awayenza ama mistake Yeah. nje. Nolitha. Asikisi. Hayi Dumsana. Asikisi. Baby bheka bheka. Nolitha. Bheka. Ngicela sikhethe senza kanjani. Hayi sithandwa sami yazi mina naye sibuye ekudeni. Ngibuye ekudeni ne. Naye sibuye ekudeni mina naye. So nenza Nolitha wenza njani? Niyayilungisa. Nizoyilungisa ngisho. Nolitha nizoyilungisa. Nizoyilungisa mina naye. Ngicela uvume ngomlomo Thomi. Nizoyilungisa. Ngisho baby. Nizoyikhuluma nilungise kahle. So vele sisale sihamba vele ngihambe ngiyohlala naye yabo. Ungasangishiya yabo. Yeah. Sohlala siyi-two ukuthi noma uhambe emsebenzini wazi ukuthi awungishiye endlini. Ne? Manje maye emsebenzini kumele ngiyenzeni? Ngiphephe mina. Hayi, angisho Ngoba awukhoni ngiyohlala- ukuziphatha angisho kahle angisho wena. ngihamba nawe ngiyohlala nawe. Uyohlala nami emsebenzini? Hayi ngiyohlala nawe emsebenzini. Uyaphi nami? Angisho ngiyohlala nawe le. Angisho uma uhamba la ile roomini ngiyohlala nawe le. Awusa awusayi Guys. ukuyohlala nawe. Angazi mina yazi shem. Nolitha uDumisani ukupetula abanye abantwana. Ne? Nolitha ngapha Isithandwa sami. kwatile. Wena And like, ngenzela ibhizinisi wena. Bamvule Kanti ulala ibhizinisi. nezisebenzi zakho Cabanga. wena. And uNolitha Wenza imphethe mina kabi le isilima angisazi mina. nokuthi Nolitha siyayifixa akakwazi ukuphendula because of she's hurting. I don't Isilima know. yimi. I don't know what to- Ngiyakuzama nami ukuthi uma ngiyosebenza ube nebhizinisi. Ulala nezisebenzi zakho kwami emphetheni wami. Umoya Nolitha. Hayi, yo. Senza njani? Uyamxolela. Nizoyifixa le ndaba. Nizoyikhuluma. Ye, nizoyikhuluma. Alright. Nemuzu Nolitha uyasho ukuthi uzoyikhuluma nomuntu wakhe bayifixe, like, because like there's nothing they can do. They love each other though, even though like there are a lot of things that are happening, they're gonna fix their problems and bazoba right. I mean, I did my part. UDumsani la yenzayo, it was out of my hands. It was out of my hands. UDumsani upetula abanye abantwana umdidi. Ufaka omunye umntwana i-bluetooth yakhe nofuna i-bluetooth yakhe omunye usise laphaya ngaphandle, but uDumsani is willing to fix izinto zakhe nomfazi wakhe. Hayi, wena. All I can say, bathe bazoyifixa indaba, Ngeke, they'll talk ngeke, together and then they'll fix it. Ngeke. From me to you, this is goodbye.